Bonke egameni lenkosi yami uJesu. Unibingelela usilindile ngwakakhumalo. Ngiyumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Uyenzela umusa usuku nosuku impilo yami. Haleluya. Angimboni ke bangcwele omunye uNkulunkulu engamdumisa ngaphandle kwalo walenga esiphambanweni. Amen. Bangcwele ngiyacela sivule izwi likaNkulunkulu 1 Corinthians chapter 2 sifunde uverse 1 sigcine ku5. But sivula nje bangcwele ngiyathanda ukudlulisa lokhu umoya ngcwele akubekile ngingazange ngikuprepare ukuthi le message bangcwele noma le theme le uNkulunkulu ayirezile kubantu abasha. Yes sikubantu abasha kodwa kahle kahle akusiyona abantu abasha ebandla lika Kristu because ngayo uNkulunkulu ufuna ukuzobuyisela ibandla lakhe esipolweni. And this message iyona kere amandla ebandla because without the cross there is no miracle. Kodwa ukuze kube khona ama miracle kube khona amandla kaNkulunkulu alele kule message esiphambana yokubethela kuka Jesu. Sisingawashumayela wonke ama messages but this message it is broad bazalwane njengoba ngisho ukuthi irezwe kubantu abasha kodwa kusiyona yabantu abasha. Ingakho uma uNkulunkulu evusa uPaul iBhayibheli lithi abapostoli bambizele eJerusalem babefuna ukuzwa imessage ayihambisayo ukuthi yipi imessage ayihambisayo ngoba babegada ukuthi akungashunyayelwa noma yini. Haleluya. Kodwa akushunyayelwe uJesu akaphakanyiswe uJesu lenga esiphambanweni. Haleluya. So it is very important bangcwele ukuthi sikwazi lokho as the church. Haleluya. Ukuthi uNkulunkulu bangcwele this message abafundisi. Hallelujah. They can tell you abefundisi ukuthi I know angikaze ngiye la kufundelwa khona. Hallelujah. Kodwa ngiyazi ukuthi uma befundiswa into yokuqala abatshelwa yona ukuthi Jesus must be at the center. Akuphakanyiswa amandla esiphambano kungaphakanyiswa amandla abantu. Amen. Iyona message yanamhlanje esizokhuluma ngayo ukuthi abantu abehle abaphele akuke kuphakama uJesu. Ngoba uma kuphakama abantu amandla kaNkulunkulu ayancipha. Kodwa uma kuphakama amandla kaNkulunkulu amandla kaNkulunkulu ayabonakala ebandleni. Amen. Haleluya. Ngoba kuphakanyiswe uJesu. Abantu bakuphakanyiswa amandla kaNkulunkulu esiphambano bayasindiswa. Uthi Jesu uma niphakamisa abantu ngiyakubadonsa. Akathi uma niziphakamisa nina noma niphakamisa imfundo yenu kodwa uthi uma niphakamisa mina ngoba uNkulunkulu ufuna ukuphakanyiswa yena nemisebenzi yakhe yamandla ukuze abantu abadonse. Abantu abadonswa imfundo yabantu. Abadonswa nayimali abantu abanayo. Kodwa abantu badonswa i-message of the cross. Jesus. When isiphakamisa uJesu. Halabahaseya hilamazukataya. Bangcwele ngicela sifundeni sizwe umpostoli Paul. Haleluya. Ngithande kakhulu uma uNkulunkulu enginikeza ivesi lakhe ngoba umuntu owayefundile everyone knows ukuthi wayefundile. Simuzwe yena ukuthi umeza kubantu wayeza ngani. Haleluya. Ngoba amandla avalelwe lapha ebandla. Ihealing ebandla ivalelwe lapho. Uma ubona izimangaliso incipha ebandleni theka yini ephakanyiswayo. Haleluya. Ebandleni laseKorinte bake baphakamisana bodwa lithi iBhayibheli abantu
Cela ningifundela. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 5. verse 1 ufundela kanje. Isihloko sakhona sithi intshumayelo kaPawulu eKorinte. Nami bazalwane ekufikeni kwami kini angifikanga ngobungcwele bokukhuluma nobokuhlakanipha. Ngimemezele kini ubufakazi bukaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi angifikanga kumina ngokuhlakanipha kwabantu. Amen. Hallelujah. Angizanga ngisho nangobungcweti. Kodwa into engimemezelayo amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Cela uqhubeke. Ngokuba nganquma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu lowo obethelwe esiphambanweni. Hallelujah. Hey bangcwele ithi itheme mhlawumbe ngiyifundi be consumed by one topic, Christ the crucified Messiah. Hallelujah. Umbuzo uthi why we need to be consumed kule umyalezo wesiphambano. Ngicela uweqe nje uvele uyongifundela u5 ngibona isikhathi sami. Ukuze ukukholwa kwenu kungeni ngokuhlakanipha kwabantu. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul ireason bazalwane yokuthi angezi ngokuhlakanipha kwakhe noma ngokuhlakanipha kwabantu. Hallelujah. Ukuze ukukholwa kwethu kungeni kungeni ehlakanipheni kwabantu. Kungeni nakwimfundo yethu. Kungeni nasemandleni ethu. Kodwa kuthi emandleni kaKristu. Hallelujah. Ngoba kufanele siveze amandla kaKristu. Mhlawumbe asimthathe umpostoli Paul ukuthi wayekade nguba. Hallelujah. Uma ekhuluma ngokuhlakanipha uPaul wayefundile. Kuthiwa wayefunde ngendlela engangasayo eyisazithethe. Kodwa uma sezobe emandleni akabi ngokuhlakanipha kwakhe. Akabi nangokwazi umthetho kwakhe. Kodwa uma ngamandla kaKristu. Uthi uma ngiphakathi kwenu iyodwa into engihambisayo. Ngihambisa uKristu ebethelwe esiphambanweni. Jesus. Hallelujah. Ngoba uJesu bangcwele uma siphakamisa abantu yabadonsa. Hallelujah. Elithi iBhayibheli encwadini yezenzo uchapter 2 mhlawumbe niyoyifundela ekhaya uverse 41. Hallelujah. Uma kuthululwa amandla kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Uma ethululwa amandla kaMoya oNgcwele bayafika amadoda ayabuzana ukuthi labantu badakiwe yini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umpostoli uPeter waphakama. Uma ephakama akaphakami ngelinto. Waphakama ngoJesu obethelwe esiphambanweni abuyena ophozisela amandla. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwasindiswa 3,000 men. Kungaphakanyiswa igama lebandla. Kodwa kuphakanyiswa uJesu ebethelwe esiphambanweni. Let us talk about amandla esiphambano ukuthi ibandla uma libuyela ekushumayeleni ngamandla esiphambano abantu bazosindiswa. Hallelujah. Angeke sindiswe umuntu. Angeke bagugwe abantu. Ukubiza i-attack isikhathi eside. Ngoba bayancedwa. Kodwa le message iyayidonsela abantu. Ngoba iphakamise yena abantu uyayidonsela. Hayi namanje bazalwane la kufanele bagugwe khona. My God. La kufanele sihlale kubizwe i-attack kuze kuthiwa ama-intercessor awaphakame athandaze. Hayi bazalwane
2 or 3,000 men were saved. Uma sibheka izwi kaNkulunkulu kuyona incwadi yezenzo chapter 4 verse 10. Hallelujah. Lithi iBhayibheli after chapter 3 umpostoli uPeter ebevuse lo owayengakwazi ukuhamba naye abantu banikeze ezinye izinto bamnikeza imali yangayishithi imeko yakhe kodwa oh my God abapostoli bamnikeza igama elinamandla lakhoyo obethelwayo bathi igolide nesiliva asinalo but what we have sizokunikeza bona sukuma shana hasuya sukuma hela bahasuya miracle happened ngoba kwabanikeza igama likaJesu ilodwa lingaxutshwanga nalutho. Haleluya ngoba linamandla lilodwa. Haleluya. Lithi iBhayibheli chapter 4 after sebemvusile bavukela. Haleluya ababusi bendawo hayi my God ngoba azi ukuthi ukuliphakamisa kahle igama likaJesu abantu besilisa uthi umile kwenze kumonakalo kukhona izinto ezikushaya ashayi wena kodwa ushaya umsebenzi kaNkulunkulu. Lithi-ke iBhayibheli uma bekade bephakamise le ndoda kade ingahambi ababusi bahlangana babuza ukuthi lokhu nikwenze ngamaphi amandla. Yaphinda indoda ewuPeter yathi ngamandla yalonina enambethelile abinobethelwa bazalwane thuba kwasindiswa lapho 5,000 hayi ukuthi babusisi kwaedwa u3 u2,000 kodwa kwaku3,000 woqala. My God kwasekhobu 5,000 same day basindiswa abantu ngoba sikwazi ukuyivala le message asikwazi ukukhipha amandla ngoba amandla kuyo bazalwane mandla sesiphambanweni awekho kwenye indawo. Haleluya akaphakama uJesu ebandleni. Haleluya abantu abehla zehle ezinye izinto kodwa uKristu akabe inkosi akabe center yena wahlatshwa ngenxa yethu walenga emthini wehlazo akaphakame. Ayigijinyiswa le message yesiphambano abegijimisa abapostoli message yodwa yecross. Haleluya. Sengizoqeda bangcwele. Lithi-ke iBhayibheli chapter 14 manje sesikuPawuli sengiyavala ngiyohlalela phansi. Haleluya. uPawuli lithi iBhayibheli wangena esinagogweni sabaJuda. Ngiwasho ngamabona namavesi ngoba ngifuna uhambe uyowafunda. Haleluya. Wangena esinagogweni sabaJuda. Uya understand bakuthela ukuthi abaJuda babe doctrine. Haleluya. Abantu ababekhule ngani kwangena uPawuli bephethe le message ngoba uthi uPawuli akukho kunye engikhethele bona ukuthi ngikashumayela ngakho ngaphandle kukaKristu ebethelwe. Haleluya. Shumayela uPaul washumayela ngesiphabani kubaJuda. Lithi iBhayibheli waphenduka abaJuda waphenduka namaGreki. Abantu abakhule ngedoctrine yabo isifundiso bazalwane baphendulwa imessage yecross. Kusho ukuthi uma sigijimisa singangena bangcwele ngisho basende benefundiso yabo. Abantu basindiswe phakamisa uJesu uye ozobadonsa. La
suya. Maya halamashika. Ooh, thank you, Jesus. Helabaya. Uma siyahla I believe chapter 10 loyo. Upeter Paul elithi iBhayibheli wangena iselistra igama leBhayibheli linjalo. Hallelujah. Uma engena khona kuthiwa kwakunomuntu owekade ebohela hambi kwasemzilweni kwakhe. Njengoba engahambi nomuntu kwasekuzaleni kwakhe wafika uPaul efika ne-message of the cross. Ngokuthi akukho engiyashumayela ngakho ngaphandle kwesiphambano bangwe. Ithi iBhayibheli wayekhuluma cabangela engavuthi njengama ekhulumele. Kuthiwa ebona indoda eyikhulume ngizama ukuveza amandla nje e-message ye-cross. Ekhuluma kuthiwa ngalesikhathi ekhuluma kuthiwa wayigqolozela indoda wasebona ukuthi iyakhona washo with a loud voice wathi sukuma. Kuthatha 3 le ndoda engahambi bayibamba yasukuma beyisiza lapha kufathi nakazange ibamba. Hallelujah. Kodwa wathi wayigqolozela wayesekhuluma izwi wathi sukuma. Isukunyiswa yini bazalwane le ndoda? Isukunyiswa usuyayela wesiphambano. UJesu the center. Isidingo sokubiza i-altar call. Abantu bayaphila behleli phansi bengabekwanga izandla bengasizwanga bayasukuma. Abantu wakatha ngithi ngisukubeka kwezandla mncipho phakathi kuJesu. Preach the message of the cross. Abantu bazophila. Abantu babanjwa intshumayelo baphinde bakhululwe yiyo. Check idoctrine. Kungale doctrine esihambisa ya abapostoli babehambisa imbazalwane. Yini eyenza abapostoli ibandla lakhona ligcwala imangaliso? Must ask ourselves. Singaze siyofasta. Akusho ukuthi uPaul waqala wayofasta 21 days. Before ayosebenza yena fasting isiyaye kodwa shumayela uJesu. Akabeningi uKristu. Akabeningi owaphethe esiphambanweni. Wavuka ngosuku lesithathu. Hallelujah. Message of the cross ihambiselana ne-resurrection. Hallelujah. Ngoba ngaphandle kwe-resurrection amanye amathuna bakhona nabanezelele sizayilenge isiphambanweni. Kodwa umehluko ngoJesu ayemfanazo umele ngaseqhitshwe nawavuka ngosuku lesithathu. Uma avuka ngosuku lesithathu nathi bazalwane singawa kodwa siyavuka ngoba